Angani mina nawe sicabani thina sizola la silungisa indaba lengane asesenoya ke omnyeke lubafu achaze isetla ke le story asitshela ukuthi umntwana uzomondla noma cha yini asethi singacabani manje ikhuluma la Sanibonani Mzansi bafowethu ngisengiphinde ngabuya futhi ngusandile wakwaMagwazi Sibongo kodwa namhlanje ngibuye nenye ishow esibiza ukuthi awondli la ekhaya bafowethu sidila nabafowethu abangondli nabo sisibethu abagcina sebengazondli ingane zabo kodwa bazi ukuthi ingane zikhona zidinga abazali bobabili ukuthi babe khona empilweni yengane so la sidila nabantu abakanjalo ukuthi hayi bafowethu asondleni ingane zethu ukuze sikwazi ukuthi siqhubeke siphile kahle eSouth Africa sibambisene soMzansi akiri so manje akwenime kanje bafowethu ngifuna ukubuza anondla ingane why ningondli hayibo bafethu asondleni ingane zethu so ke angabe ngisalonge ngimoshela isikhathi ngizophatha usisi wami namhlanje osibhalele washo ukuthi unenkinga enkulu khona umuntu wesilisa owamithisa emva kwalokho amshiya kanjalo umntwana akasamondli kodwa mina ngeke ngichaze kakhulu ngizotetela yena uma isister eze la asichazele ukuthi ubalo ongondli and ingane inangaki ngoba isikhona nje ubaba wayengekho empilweni yayo so manje asambe samosha isikhathi bafethu sila endaweni yasemzinyathi la esizodila khona nalo udaba lethu la namhlanje ukuthi hayibo awondla ingane webhodi ondla ingane asambe isitori sanamhlanje sikhulumisa kakhulu sidila nendoda la ekuthiwa ayondli my sister ngicela ungitshela isitori sakho uzintroduce eqala ukuthi ungubani okwabani nanokuthi usuka kuphi nendawo ne yebo sawubona igama lami nguNeli wazi uma ngisuka le eMnambithi oh manqamalala so manje sibekwa yini ke sithola sila emzinyathi kuhambani kwenzakalani so inkinga yami bhuti la sengidlala nobhuti iminyaka eminingi kakhulu thu Sipho Ndlovu yes ngaze ngathola ingane naye oh yeah so manje wangawuthola umsebenzi la suka khona yabo okay eMnambithi yes so sasabonisana ukuthi azama eThekwini uthi ngeke eThekwini akwazi ukuthi awuthole umsebenzi yes Uthe mefika eThekwini okay yangi-update ngayo yonke into mayofesa ngitshela usikwenzakalani mengifonela ebamba ifoni yabo hayi kwaya ngisamthola efonini angisamthola efonini angazi kwenzakalani noma sekukhona semtholile ngalena nje senginezi imibuzo eminingi ukuthi kahle kahle kwenzakalani kahle kahle ngoba phela sekuhamba isikhathi ngingamthola efonini nengane yamdinga ngoba uyazi wangishiya ngingasebenzi yabo mina ngilindele yena manje senginokusolo okukhona ukuthi hayi engasekhona sekhona ngale khona ukushaya amanzi okay right kusakhona nje ukushaya amanzi mfethu unesikhathi esingakanani ehambile emakhaya sekuna 2 years wonke 2 years alright okay sharp so manje mfethu ngoba thina mina nethimba lami siphumile senza sure ukuthi siyamthola ubafu simtholile ukhona la emzinyathi but ke manje mfethu ngifuna ukuzwa kuwena ukuthi kahle kahle yini ofuna ukuzwa kuyena ufuna kwenzeleni senzeni ukuze masifika lapha silwe impesi siyazi ukuthi silwe impe kanjani yabo yeah ngifuna imali engane yonke engifunayo ngifuna imali engane yes ukuthi asebenzi ngoba phela ngiyohla eminyaka ngangitshela ukuthi ufuna umsebenzi awuthola umsebenzi ngifuna imali engane ke manje ke okay story simple Mzansi ayikhulumisi lento into esizele la sifuna imali engane size ngemali engane okunye yena unjani usafuna ukujola naye ithini into lapho uthando lweni lumi kanjani angifuna uqhama besakhona uthando lakhe lisakhona uthando lakhe kodwa manje sengingalindana noma yini ngoba sekuyangisolisa vele ukuthi ukhona sekhona yabo manje okubalekile ukuthi ngithola imali engane ukuthi yena uyangithanda noma sangithandi hayi lokho usugrand hayi senganelile no mfethu story sakho sezwakala siclean kakhulu bafethu my sister nangu la manqamalala akafuni into eziningi uthi nje ufuna ukuthi imali yengane ayithole ngoba lo muntu usehambile 2 years wonke esengekho ekhaya ingane akayazi nokuthi ikhula kanjani akasafoni he's nowhere to be found but ithina sigcwala istradi nezami samthola ukuthi ubastard ukhona la uhleli la hleli khona kodwa ke asihambe samosha isikhathi asigcwale ngaye asitshela ukuthi we baba awubondla ingane sidinga imali yengane asami sidinga imali yengane
ngikusize nje. Khona ke la endaweni esigameko ubafula ekhaya ne but ke manje kukuwena ukuthi wena le ndaba uthatha uyibekaphi mina umuntu engimsupportayo la uwena yezo lonto le so imibuzo nayo umbuze noma yini ufuna ukuyazi kumele uyazi namhlanje ne okay so ngimngene wala puti yaphila mfowethu khamba kanjani bengicela uvele inkabe yami yaphila mfowethu no yaphila njani nangihlasela amakhamera hayi no ungathuki bafo ungathuki hayi ngicela usondele nje inkabe yami hayi bafu ungavali mfowethu bengicela usondele nganene sikhulume ngiyaphuma amakhamera cha nje sizokhuluma njengeinsizwa sikuvakashele la mfowethu ngendaba lomnandi kanjani ungathuki mina mfowethu khulule igama lami mfowethu usandelwa amagwaza ne so ngihamba nethimba lami la khona ishow esiyenzayo esibuzwa khona ukuthi awondla ingane ne so lana mfethu khona umuntu osibhalele manje ngondli mina no angaze uzokhuluma wena uzoyiconfirm yona my sister unjani ntombazana ngicwabe ngizokuchazela no hayi khuleka kuliwa nje sizolungisa udouble nanyana nje into engatheni into engatheni ungathi usayithini igama lami usandile wakamagwaza ngihamba nethimba lami la yabo so igama leshow ithi awondli yabo sizobuza ubafu ukuthi lo mntana naye akamondli yini edala ukuthi ungamondli umntwana kwabani okay wesiqalela ubhuti ngabe unawo umntwana yes or no hayi anginayo awunawo umntwana okay ubhuti akaza ahlale endaweni ekuthiwa iseMnambithi isuka khona emakhaya usuka khona emakhaya okay ngabe ubhuti yamazi umuntu ulokhuzana umazuma hayi ngimazi mazuma hayi ubani lo oh so mangambeka lana nje uzoba umuntu nje ongamazi kahle nje wena uzongonela nje lento engiyona okay akanayo ingane oh washo njalo kwena masalungiselela ukuba nomntwana oh masoba nawo manje wena uhlala nawe ubafu la ngihlala naye emzini wami umuzi wakho okay no sifike endaweni eright kakhulu lalela my sister ubafu uneminyaka engango2 years engekho le emakhaya ushiya umfazi obizwa ngomazuma and umazuma unengane nawe ubafu ena 6 years yezwa lonto but ke ngeke ngikhulume kakhulu magcwabe mina into engizoyenza isimple ngizodonsa yena usisi ezela akwazi ukuthi ambuke emehlweni amtshele ukuthi cha mina ngiyazi ingane yakho ngoba uyayiphika leyo ngane angisho kodwa qeda ke phela okay asiqede no akakuhluphi ngicane ngisondezela abahle usisi ngicane ngisondezela usisi yes ubekwa yini ke yona la hawu ubekwa yini hamba nabamakhamera yebo WhatsApp nabamakhamera bazokwena hamba nabo labantu babo ngobani hayi buniyaphi lana nifuna kunini kufonela nifuna imali engane ilahlwa yini lalela ubalo uzofuna umsebenzi wena noma uzofuna ne-fab ngiyasebenza usebenza angani mina ngifike nawe angani mina nawe sicabana thina sizola la silungisa indaba lengane asihlise moya ke komnyekela ubafu achaze isetha ke le story asitshela ukuthi umntwana uzomonga noma cha yini asihlise moya singacabana bafo ngicela sikhulumisane usiyoyoyo sendoda usiyoyoyo usemzini abantu nentombi mazuma ehlisa umoya ntombazana usuka emakhaya uzofuna umsebenzi uzohlala nentombi ngaphambi ukuthi ngihambe mfowethu bengicela ukuthi mina nawe sikhulumisane njengamadoda bengicela ukuthi mina nawe sikhulumisane uzokwenzela lula ngizokulethela ingane nihlale libe happy family la uyangithangithini ngizoletha ingane nizohlala nawo la
Wangasini happy family nini? Angisini happy family nini? Ngedwa. Mazuma. Ngedwa. Mazuma. Angizifuna umsebenzi. Lalela. Oh. Lalela. Mama Zuma. Awuyahamba. Bafu lo muntu osifazane bafu uthini ngayo? Lo muntu osifazane nengane Wona msebenzi lo. Uzoyilungisa kanjani? Wena hamba namakhamera akho. Uzoyilungisa nayo. Okay. Soyilungisa nayo. Asilungiseni. Angisamdingi nami. Lalela. Oh. Angisamdingi. Yabona silungisa. Yabona into eqalayo njalo. Yayibona into eqalayo. Udoti lo. Yayibona into eqalayo. Lalela kaphuti. Uqale. Bakuma khamera babe nabo. Thatha ukuthi bakho. Mina ngibizo Mazuma ngicela ngimsize. Lalela futhi. Ngicela imali engane. Uyompashela impahla zakhe mama. Yes. Uyompashela. Mkhizi mama Mkhizi. Yima sport khabazela. Yima sport. Mazuma. Ngidinga ukuthi wehlise umoya njengamanje ukuze ngikwazi ukuthi ngikusize yeso. Cela ehlise umoya ngiyazi imizima but ehlise umoya. Sikhulume lento siyilungise. Ehlise umoya. Yima. Sayilungisa le. Bafu. Yima. Yabona Uyancenga. Buka manje. Yonke isukele emakhaya leyo. Lalela. Yonke isukele emakhaya leyo. Asikhulumisane. Isiyoyo Ayiwena, ayiwena. Ingane yakudinga ekhaya. Ingane yakudinga. Buka uyapakishela manje. Awulobisi le ndoda le. Lobisi. Uhlula kwezinto esimpulu. Hayi, Kuba khona impilo engane. Ngiyeke phela. Uyasebenza. Umuntu wakho ngiyeke. Uyasebenza. Njalo umuntu wakho Uyasebenza. Bafo, woza la eduze kwami. Woza la eduze kwami. Kanjani umuntu wakho? Imini ozokusiza la. Lalela. Imini ozokusiza la. Imini ozokusiza la. Wena uzosizwa yini la? Uthini? Bafo, Ngoba uqalile le. bafo, isimple lento. Ithini? Uyafuna ukuba sempilweni yengane ngoba phela nangu mawingane. Ingane ngizoba sempilweni yayo. Kanini? Manje uzobe Kanjani sephela 2 years ungekho empilweni uzoba yengane? sempilweni yengane bengasebenzi. Bungasebenza. Uyasebenza. Uqabelana manga. Uqabelana manga. Uzokudla ingane yakho. Uqabelana manga. Sisters, uqale nini ukusebenza? Uqale nini ukusebenza bafo? Uyasebenza futhi. 1 year 2 months. So 1 year 2 months. 1 year 2 months awuni. 1 year 2 months awuni. Imani manje. Kahle into enilethela elizelayo la. Wena uphindisela lento yami ngiyakhipha. Yini oyakhile? Ushiya ingane yabantu emafama. Ngizayonke isindaba engane. Ngizayonke ingane yakho. Uzoyilungisa kanjani? Ngizayonke ingane yakho. Uzoyilungisa kanjani? Uzophela inyanga ngizoyifakela. Uzoyilungisa kanjani? Buka ifanga ngani sonke lesikhathi manje. Uzosebenza futhi. Hayi, kahle bengasebenzi. Wena umsebenzi lo. Wena umsebenzi lo. So my sister. Uyaphika. Aniyazi indaba Ungamela ifebe nengane yakho. Unegazi lakho. Sazoyilungisa le. Ungamela ifebe negazi lakho. Uyalobola ngani? Wena umuntu oqala lento. Uqala ukuloba. Wena umuntu osisele. Mina ngibizwa Alobona. Yakhohlisa le mina. angani bafuna unomntwana Nami ongamuntu. ngatshelwa lokho. Lalela. Nami ngatshelwa lokho. Angikusho wena manje uthi Ube uyavuma namhlanje. ingane yakho. Angani uyavuma. Buyela kanana ke nabantu baphuma khamera. So my sister, lo muntu beplana uthi Usulapho futhi manje. uzokulobola. Ima sazama ukulungisa. Usulapho futhi manje. Usulapho futhi manje. Mazuma, Usulapho futhi manje. Mazuma siqale la. Lo muntu lokuthiwa uneplan entsha la. Ngaphandle kwakho. Unamaplan amahle. Udecide ukuthi uzolobola umntwana la. Umntwana wakho akafuna umoya. Ngisho mina ngihleli ngislime emakhaya ngimuntu You umuntu. understand? So mina nginawe njengamanje. Wena ufuna ukwenza njani? Wena ngathi ngibhidizele nje kahle. Ngibhidisela. Uphikisane. Ngeke uqale inkinga bese ungayimeli. Wena uqala inkinga. Ziqala wena le nkinga. Uziqala wena le nkinga. Ukuyona amaplani ami. Ungeka nawe. Ufuna ukwenza njani kahle kahle? So ngitshelele. Imagcwabo. Isiyayo vele nje ngishaya Imagcwabo. ngishaya Mama ngicina umuntu. Ngicina umuntu ongathi uyapheka. Ngicina ngathi uyamphekela ubaba. Baba, awuhambe nabaphuma khamera. Hamba na. Lalela uphekele. Muphekele. Ngizosebenza la. Muphekele ngoba nama ngisamdingi. Muphekele ngoba nama Uhambe naye. Wala usasebenza kana lo msebenzi So bafo. ulantoba. Bafoza kumina Ulantoba wena. Mina ozokulungisela le Ulantoba nkinga. azumlo mlantoba mkhisi. Uzolungiselwa yimina le nkinga. Ulantoba ni. Wena mawungafuna ukuthemba mina uzoba nenkinga. Ulantoba. Woza sikhulumisana. Awe siyoyoyo. You understand? Angiyazi into. Ayikho into oyilwayo. Awukwazi ukuzalisa umuntu umshiye kanjani bese ufuna. Ngone shoka nje ngisiyoyo. Wini kanti. Wini. Wena ikhathala lamagama. Uyini kanti? Ukuba responsible. Ukuba responsible njengomuntu ophilayo. Angithi bengasebenzi. Yini engifunayo. Ungasebenzi kanjani manje? Kuqeda kushiwo manje ukuthi wena bengasebenzi. 2 nonyaka na 3 months usebenza wena. Bengasebenzi. Unamanga lo muntu.
Ungamanga lo muntu Uthini wena kumina? ingane yakho Hayi wena winja, wena winja. Hayi winja. Usakhuluma usina 6. Usakhuluma usina 6. uthi ingane yakho Usakhuluma wena usina 6. Awukade sakhuluma madoda. Hawu. Uyindoda wena. Uyindoda. Uyindoda. Awukade. Uyindoda yini wena? Undoda nje. asikhulumisana Engazathana yonke. Imali awukhona ngifuna Khuluma ngembuzo. buka bafu imali awukhona. la ama-choice akho mancane kabi ufuna u-understand lokho bafu Khuluma. into ofanele uyenze nonto oqala ukuba khona le yampilo yale ngane le Ngizoba khona Okokuqala empilweni lokho, ngane. okokuqala. Okwesibili uphinde uchazele lo muntu osuthi uyamlobola Ngizamchazela lo muntu ukuthi uzomchazela nini angithi khona ngihambana khonze nginikise igap nami ukhulume nawe. ayikho loo nto uyaphekhelwa wena Angithi funa ngikhulume nawe. ehlisa umoya Angithi funa ngilungise izinto nami. baba Mphekele nama Ehlisa umoya, ngisamgigi. cause manje uzogcina usungenandawo mina into engifuna kuwena isimple ha unebhuku elilodwa Yes, yes. Ngicosha ngamfaka endlini athi ngifake. Nalapho usekhona futhi. Okay. Nangala ukhona. Uhamba uyofuna umsebenzi. Ngalaphi ke? Ngiyakulungisela. Ma, ufuna ukuba ngalaphi ke manje? Ufuna ukuba ngalaphi? Ucabana nami Ufike noba? Ucabana nami Wena ufike noba? Ucabana nami Yini ungamlala ufike naye? Simple mina ngizokushiya usenkingeni Hayi kanti mina udoti. ngizokusiza Uzathini? ngizokusiza Uzathini? ngilalele phela khona Ngisizeke ngizwe. angithi ayizwa lento simple my sister usamdinga empilweni yakho bafu Hayi angisamdingi nje Okay, Ngizwa. yima ngisakulungisela ngisho wena landela mina bamba iphethini because washiywa banephethini uzoba nenkinga Qeda. okay uthini ngoma wengane Ingane uzoba nayo empilweni yayo. Qala yini? Empilweni yayo. thini ngoma wengane angibuzanga ingane mina Imali, Uthini ngoma imali. wengane Awuma ake sikhulume ngengane. Kanti nawe uze ngengane la. Yes. Ake zile ngayo. Okay. Ake sikhulume ngengane ke kuqala. okay sikhulume ngengane uthini ngengane Ngoba ingane igazi lami. Yes. Uzayondla ingane. Usuyakwazi lokho negazi lakho? sonke Usuyakwazi lesikhathi lokho? yini ebikubambile vele ukuthi uyondla seqaleni Angithi yabona ke ekuqaleni benginamaplani. aphi phula amaplani ashone Ayaqhubeka. athini Manje inkinga xova wena ngoba ufika namakhamera. Ingane yakho bingekho emaplanini. athini amaplani Ingane yami besemaplani namakhulu. Kanjani? Abethini? Kanjani? Abethini? Indaba mina ngawazi lo maplani. athini Fanele ngondla ingane yami ikhule. ya Yeah. iyona plan yakho le Ngizoqhubeka ke nempilo. Wayigcina nini? okay Ufuna ukuthini ke? Wayigcina nini lo Nangu ngane mama wakhe le? ebuza. Wayigcina nini? Ina Ingakanani? 4 years. Ina 4 years. Unesibindi ngoba uyasinemnyama ngakumanje. Ewu6. uyawazi ifunda uba ingane iyafunda noma ayifunda wazi Hayi wathi uma uyafunda. Wathi? wathi but wena njengomuntu okufanele njengobaba wengane kufanele ungabe Phela uyazi mina bengilanga ngifuna umsebenzi. Wawuthola Wawuthola umsebenzi akusinaka uyasebenza umsebenzi. nje Nangu umsebenzi akithi. uyasho nje usisi uthi akutholele umsebenzi uyasebenza Angisinaka Awuthola uyena. umsebenzi. Nangu umsebenzi akithi. ngaleyo ngane. okay le mali eseva Magwabe, Baba, sikhulume. magwabe. sikhulume le mali ekuthiwa uyayiseva sonke lesikhathi leyo mali ibekele ba Ukulobola. Abona nje Athi uzolobola. ngamaplani nami. Ukulobola. Fake ngilobole Ehe. kufanele ngondla ingane. Ulobole bani ke? ulobola bani ebhuthini Ulobola bani? ulobola bani Kulabo wabili. Ehe. Ngeke awume ngisazocabanga kahle. yini uzocabanga manje Wasafuna ukukhulisa ingane yami kuqala. Angithi usuyazi fanele ngane. Usuyayo nje. usuyazi Awume. Ngangime. Ngangime. Gwabe, gwabe. Gwabe. uzuyamteketisa Gwabe. Imake. Imake. Yabo manje. Ehe. Wena phuma emaplani nami. Ngeke uzuphuma kwemini. ngizolandiwe la Ngoba uyena emaplani nami. yes because ubungekho empilweni yakhe Oh wasungena wena empilweni Yebo. yakhe. yebo ngizomsiza Nasemaplani nami futhi. angikho Imali amaplani plan yakho yakho. ngifake amaplani Imali. yakho ngihlangana Imali. nawe Empilweni yakhe wena. mina ngifuna ukubuza ukuthi kwenzakalani ngawe ithini iplan yakho Iplani yami iyaqhubeka. ithini Hayi ke phela ngitshela iplani yami. Hayi shem. Kanjani? Hayi shem. Usuchuza le ngane engayazi mina. Iqhubeka kanjani iplan? Ngeke sizakhe phela. okay baba lo sisi uya understand ukuthi lo sisi Hayi. wabantu Yazi ngane uthathile kwani? wakufaka emzini wakhe Ehe. ne Yeah. wakufaka emzini wakhe wakunika impilo Ngamthola wena umsebenzi. uhlulwe yini nje Usuke wena baba emakhaya uzohlala nentombi endlini entombi. Usibhlukwe lo. Wayengena. Hayibo. Hayibo. Angihleli ngani ngoba angihleli ngani? usuyambuza mina nguwena ngizwe kahle inkabe yami nguwena ngizokusiza la focus Ngoba uka. lalela bafo Lalela kutshele mina bhuti wami ke ngizongithini. Uzokupakishela impahla. Nami ngizohamba kuyolanda ingane ngizoyiletha la. Izohlala nibani ingane la? Nobaba wayo. Uyishi wenzeni wena lapha emakhaya? Hlanganaphi? Wenzeni emakhaya? Wenzani wena Wenza wena sonke lo? lesikhathi wena Wenzani wena? Bengizama ukuphanda, Uphantani? Yile nto obuyiphanda, lalela. Yile nto Awukwazi obuyiphanda. ukubuza Lalela, ukuthi yile nto obuyiphanda ngoba phela nangu umuntu obumphathi ubuhleli naye. Angithi? Wena kahle awufuni ukuthula. Ngengithule phela wena ungenza ngathuli. Awufuni Wena ukuthula. ungenza ukuthi ngathuli. Wena ungenza ukuthi ngathuli. nabafuna bawu-2 Babili nabo. abakhuluma into right bowu-2 yazi Enjani right? because umuntu oyedwa la uwena Enjani right? uwena umuntu oyinkinga Enjani right, enjani wrong? iyodwa into abayikhulumayo la awusenayo indawo yokuhlala ngala kuthiwa kuzoletha ingane so manje ehlisa umoya babubuyise lokulunga kwakho okukhulunywa ngakho kuthuna
Yabona ngiyaxolisa ukuthi ngikhombe kanje inkabi yami. But nawe izenzo zakho mfethu indlela owenza ngayo awutshengisa ukuthi umuntu uyaphila. Usuwenze ngathi wena awukazi ube nengane ezalile. Yayizwe lonto le and i-wrong lonto inkabi yami. Kodwa nawe lo ngane akathi awulungisi nawe. No ngiyalungisa. Wenzani manje? Ngiyalungisa. Kuyimanje ngikhuluma nawe angithi yabo ngiyarizeni. Kodwa akathi nawe ukulungisa into encane la Bafo kwena. simple lento le. Uthini manje ithini iplan nangu umama wona ekhaya uthi akasekudingela ekhaya. Nangu uma wengane usuzoletha ingane ayishe. Manje wena uthini ithini iplan yakho? Akuthi manje mina fanele ngilungise impilo yami nengane yami. Nomuntu ozohlala Shuthi namalobolo ukuthi wahlela wena ubuthi wahlelela uba sister. Angithi ngilungise impilo yami manje. Oh yena asengene empilweni yakhe. Ake ucabange kahle. Manje ngizoluza lo muntu engihlala naye la. Hayibo. Fanele qale phansi ngoqasha. Uyajabula lo muntu lo. Mangiyoqasha. Uyajabula lo imali ngoqasha. Uyajabula lo muntu lo. Yabo usaphinda futhi ubuye futhi namakhamereni. So besibuyiswa yini? Senithi ingane ayi No thina yabona ngizokondla ingane. imawuzi oqala. Makuphela inyanga nje ngiyayiqala ngiyayifakela imali. Hawu, ubizwa yini? Ubizwa yini? My sister, ngenkulu inhlonipho siswami because ngiyabona ukuthi uyarizina umuntu uyaphila. Yazo lonto. Ngishotha ngipheli mina. No, izenzo zakho ayidingi. Ayeke umuntu ophila wenza njengawe. Ayeke umuntu ophila wenza Izenzo njengawe. zakho engaphili. Ngishilo kodwa ngathi khona into na. Izenzo zakho engaphili. Izenzo zakho Wena ayidingi. umntwana eqinisa umbone ngathi uronki. Okay my sister. Amalobolo sakafoni. Angisazazi kahle. Awuzazi usadinga ukucabanga. Okay. Ngala. Ucabanga lalela sisi ucabanga ubuzwathola. Imali kumina. Ubuzwathola. Hawu, senemali asekwayo. Ngoba ngazi ukuthi khona ingane onayo. Engazi uhambe muphi umama. Uhambe muphi umama Mina sisi. ngamxosha nje ewuyena. Ngempela. Yebo. Wabona kungcono akhohle ingane yakhe wakutshela ngengane. Angazi angitshele Okay, my kwangane sister. ngiyazi kwangane le. Okay. Siyabonga kuqala sibonga nje Yesu ukuthi uthi magcwala. imali kuwena. Imali Ungakwazi Yesu ukuthi magcwala. ube umuntu ophilayo ukwazi ukusiza Yesu nangu umuntu magcwala. arizingane. Yesu magcwala. Ngithe hamba lana. Ngithe suka lana. imali yami engane bengayazi. Shuthi kuyanyeke leyazo yohola mase buya ekhaya sengakwazi But umbuzo wami nithi are you willing ukuthi ube ingane ikhule ngala? Are you willing ukuthi usize kusapho? Awunawa awukahle uhlungu. Yebo ngiyafuna ukwenza. Because njengamanje ngiyabona ukuthi umuntu ngathi kahle yathi usazomxolela ubafu ngokwami indlela obuka ngayo. Because lamalobolo ngathi wathembisa. Suka nawe lana. Suka. Ima, don't touch me. Don't touch me. Why are you touching me, bro? Don't do that. Suka. Hey, ungangithini? Suka. My sister, uzolala eminyango namhlanje. Izwake nje Okay, ngizolala eminyango. Lalela sisami. Ngoba udizeba kona ukuhlela eminyango. Yes. Okokuqala into engifuna ukuyisho ukuthi siyaxolisa. Yebo lento indlela esifike ngayo Mtethele, msungibamba. kakhulu yazi. Mtethele. Ngiyaxolisa kakhulu for lokho siswami. But uyam understand lo muntu ohlala naye uthi umuntu onjani. Yini ebaquzayo? Yini ebaquzayo? Baquzela yini? Baquzela yini? Baquzela yini? Ayikho into epaquzelayo. Ngathi agcinwa phela abantu bakhuluma kwaKhamela. Lo muntu emsandeni buya ngesikhathi. Wenzela yimini isikhathi Hambani. ubashele yimina. Letha imali engane ngizohamba. Letha imali engane ngizohamba. Hayi, ngifuna cash. Asiphinde sibuye. Ngifuna cash. Imali engane. Imali Cash. mawakhe, imama wakhe. Fakela imali yakho, imali engane. Bafo, do you understand ukuthi la eSouth Africa philwa kanjani? Mawukuthi awufuni ukuyondla lengane le, uzogcina usuboshela isondlo into oqala leyo ungafuni ukuthi yenzeke. Yabo uthi ngikhulumisana nawe, ngiyacabangela. Ngithi yabo uthi ngicabangela. So lalela bafo. Wena simple lento le. Iba khona empilweni engane. Because umama ngiyazi ukuthi nisazokhuluma vele sizosala nibone ukuthi nilungisa kanjani. Vele ngizoba khona empilweni engane manje. Iba khona empilweni engane. Make sure ukuthi uyayondla ingane inyanga nenyanga. But sengisafuna ukwazi ke manje okugcina umbuzo wami. Uthi lo muntu lo uthini ngaye ke yena ke ngiyayibona ingane because uthi ingane izoba khona empilweni yakhe uzoba khona yes umshiye emakhaya umshiye emakhaya asuke emakhaya ezofuna umsebenzi wena kumsebenzi manje inkinga yami fine ngithinga kanjani manje ubuza kubani kufanele ukuthi ngengane ukuthi ngiyenza njani ngengane ngibuza khetha phela uma wengane ukuthi uthini ngaye because phela unkosikazi wakho uqala lona ungazenza umuntu omsulu awukho omsulu so asiqale silungise le party le uthini ngalo mama lo uthini ngayo uma wengane Qwab hey hayi bani uma wengane wenzeni abona ke manje bafo musukubindeka ilula lento ngisiza wena okay mawakhe mina ngizokwenzela lula ke yes ngizokwenzela lula mina thatha ingane emakhaya ngizoyiletha la nibe happy face izohlala nobani izohlala nobani buza kubani angisigazi lakho angisigazi lakho usuyasebenza so ise crash ingane usuyasebenza so ise crash ingane ngakho emakhaya ngiyayiletha ke mina ngisadinga okay uma wengane ususe grand ngawe usuqamba manga kakhulu ngabe yami
Ngizamelela ukuthi ngibe umuntu wesilisa ngikhulumisane nawe but still ufuna ukuxabana nami. Yabo lonto le and iyangiphoxa lonto ngendlela Mina Nkabi yami yonke indawo uyakhala. Umsebenzi wami. Hayi, Nkabi yami. Umsebenzi wami Nkabi yami. Okay, simple. Asenze kanje. Abe nawe uyishaya ngapha ngangapha. Wena wayishaya ngapha nangapha kube right uma wenziwe wena. Mase kwenziwa mina seku wrong. Wena uthe uzolungisa ngithi. Exactly. Uyalungisa uma unjalo. Ngilungisa. Athi ngivumele ngilungise. Ngikhulumisana nawe nje. Ngithi mina uma wengane useyavuma uthi okay uqedile ngawo ugrand. Uyile ngane iphathe kabunzima for 2 years iphila kanzima ikhulisa umntwana ongekho wena. You understand? So mina ngifuna ukuthi uvele ema TV njengomuntu omubi but ngifuna ukuthi ukhulume nawe izathu zakho ukuthi why ungabanga sempilweni ungasiqambela manje ukuthi ubungasebenzi because already sezizwela ukuthi ubusebenza wena for 2 years and 3 months. You understand? Ubeka imali uthi uyamlobola usisi ngala. So ibo umuntu shaya iquality bafu udecide ukuthi uthini wena. Nazi izinto zothuzi kanje uma wengane la uthi use grand nangu la unkosikazi ohlala naye uthi uyamlobola kusho wena. Phinda futhi uthi wena uzohlala uzoba khona empilweni yengane. So decide leyo ukuthi uzoyifundisa crash ingane yamdinga ubaba wayo ukuthi abe khona. Yeah, angithi ngizobe ngivashela manje off. Ngeke ingane ngizoyisusa emakhaya le ngithi ayizela izohlala nami. Ngoba ngiyakubona ukuthi not willing ukuthi sikhulume. Nangu uma Mkhize naye safana ulungisa izinto naye. Mkhize Ntombazane ngikuzwela ukuthi siyakhulumisana ne. So ngicela usenze kanje sisi wami. Ngicela ukuthi ibe khona imali yengane ayitholayo every month usisiyazi. Ne? Asendelwe imali uzoyikhulisela ingane yakhe because ubaba uyatshengisa ukuthi akafuni ukuba khona empilweni yengane. Angani yabo siyakhulumisana. No. Imali ingasenda kodwa ethi ingane isemzini wami. Simple, umama akazi asho ukuthi ingane yakhe yamhlula but ukhunyisa ukudini. Indlela esekwenze ngakhona ubafaka abangakhona empilweni yengane for 2 years. And manje awucabange na ukuba uwena na njengomuntu wesifazane ukhumbula ukuthi le umuntu wasiko unayo. You understand? So you understand ukuthi uqhamukapi ngoba ezethu ufuzoletha ingane la. But deep down I know ukuthi ilonto ayishoyo uyishisa ukudini. Iko lethi uzoletha ingane la kumina. Wena simple indaba yakho bafu. Ngiyakusiza la, sizakala ke. Wena simple into yakho uthe uyalobola ngala. Useshilo uma wengane uthi ugrand ngawe. Because unamanga, phezu kokuba namanga ufuna ukulwa nathi futhi sibe siza wena. Understand kanjani? Bafuna Qhubeka. Ngiyabo. Qhubeka. Okay sharp. Ekhulumisike lento. Umama uthi uzoyisenda imali every month. Mina into engifuna ukuthi uyazi ke bafu. If ukuthi kuyenzeka lenyanga iyaphela, imali yengane ayingenile. Usususile. Usuyisusile bafu. Usaphinde ubuye futhi namakhamera. Na kanjani? Phela ukwazi ukuthi ungondli bese uya relax. Senebuyela emgaqweni naye emzini wami. Okay. Mama mhla kuthi ngempela kwenzeki. Sisiyayithola siyabuya la. Ngoba usithembisile nawe njengomuntu wesifazane ukuthi uzoyisenda imali. Kuzobe eqinisweni lakhe ngoba phela kumele ngichazele ngale before nami ngikhipha imali kwisarali yakhe. Kodwa wazala nawe uzokushiya. Kulungile ngishiya sengilobole. Ngoba nami ngithembile lami uyawahambisa imali. Saqala imali. Angithe siyalungisa. Imali ikhishwa yena imali noma ikhishwa wena? Angithe siyalungisa. Hlala la kumina lakhe. Okay. Ngikeze uye emsebenzini. So ngaleyo mazwi mamkhize. Wasebona kunto nakhohlwa igazi lakhe. Ngoba ngangalazi nami lelo gazi. Litheni yalungisa ngithi. So mamkhize wena ngokwakho emazwini akho ngihamba phezulu kwamazwi akho. So wena kahle kahle ubafu futhi uyambuyisela endlini. Cha kazolala endlini namhlanje uzolala eminyango for isijezo sakhe samanga. Because mina into engizwa my sister ngiyeza ukuthi ngoba usakhulu uyaqhubeka indaba yamalobolo futhi obviously lo muntu uzoqhubeka naye. That one is 100%. Yezwa. Okay, bafo uzoyithola ulele eminyango namhlanje yazi ungadinwa yilokho because izenzo zakho. Ngenxa yakho. Ino izenzo zakho Nkabi yami. Qala ngimshaye ngimnyakazile. Hayi Mamkhize. Ngizokushaya vele. Mamkhize ungamshaya. Ngizokushaya vele. Ungamshaya. Yabona bafo. Lento isimple Nkabi yami. Uhlulwe nje ukwenza into elula kakhulu but manje sengikhona uyabona ngiyakusiza. Isimple lento buka Nkabi yami buka. Asenze kanje. Asenze kanje bafo. Asenze kanje. Mamkhize sokhuluma naye. Uzokuxolela uzongena endlini uzolala endlini. Yazi kanjani? Ngixolele namhlanje. Okay, hayi namhlanje. Ngana ngendubu. Okay. Ngana ngendubu. Nangethi gwaba ngicacatha uyakuteketisa lapho asakujabulisa lawo mazwi noma usena ndaba. Ngizisa ngendubu. Nangethi gwaba. Nangeyincengela phela. Akakwazi ukuyincengela. Okay. Amakhamera la My brother. My brother. Asikhulumeni. Nangu umuntu mina ongibizile yabo. So ngifuna ukuthi unawo understand ukuthi mina ngifuna ukuthi ngithatha ama side ukwenzakalani. But nangu umuntu ongibizile okushilo ukuthi unengane engondliwe yabo. Mina ngikhona for yena. Iyona into engizele la mina. Yeah. Ngoba ngithola ngisendaweni yasemzinyathi nje ngizolungisa lolu daba lalo mntwana. Understand? So umntwana lo umuntu uyaphila. Understand? So understand lokho. Nkabi yami. Understand amaphutha akho Nkabi yami. Uyigwinye lento noma yishisa injalo but igwinye bese uya understand ukuthi wenzeni. Understand? Uzehlise kulo muntu wesifazane. Uvuma amaphutha akho. Uphinde ubuye uze ngala. Because lento ube yakwazi ukukhuluma mhlawumbe ungayithola usunesithembu. But uzohluleka ngoba yini awuyona insizwa ufuna ukuba insizwa. Hayi isithembu. Awusidingi isithembu. Futhi usudecide uthatha bani? Hayi isithembu. Uthatha bani? Mina. Uthatha wena? Uthatha bani bafo?
Bafu ungakhala, ayikho into ekhalelayo. Woza la. Uthatha bani? Uzothatha mina phela. Bafo? Ngeke ngikwazi ukuthi ngicoshe umuntu emgaqweni ekade engenalo ukuthi ngizomphumula kanjalo. Uzothatha mina. Khuluma Nkabi yami. Wenze njani uthatha ba because lo muntu lo kumele aphindele emnambitha. Understand? Usukele emnambitha uzele wena ngobona ubalekile. Emva kwalokho ushintsha nenamba. Ushintsha amakhadi kuthiwa leli yangena lela ngene emva uyaphika futhi uthi unefoni. Uyasho umama uthi ifoni ikhona la endlini. Uthe wena ifoni yafa. Yabo amaphutha kangakanani Nkabi yami ngifuna lokungikukhumbuza nje. Ungcono uyarizina manje. Iyabuya ingqondo. You understand? So Nkabi yami uthini? Nangu lo mama lo. Usuke emnambitha. Ngifuna ukunderstand ukufaka ekhanda lokho. And futhi into ebhlungu bazokubona nabantu bakini ukuthi uphiza uplan ukuthi uzolobola umuntu la kukhona enye ingane yabantu oyishile le emuva. Ithwele kanzima ikhulisa ingane yodwa ukhona kodwa wena. Kuyena futhi ngoba vele imali kumina. Mawukuthi uchoza uma wengane yakhe. Ipostman lakhe sengilipakishile vele uyahamba. Imali akeke ayithole ngisho isenti ngoba vele wafakwe mina emsebenzini. La endlini aka rent ngisho ukurent uhlala mahala bonomzana. Yoyo. Suka emakhaya uzohlala ney'ntombi. Ngiyakuzwa mamkhisi. Vele usiyoyoyo. Yabona uzahamba nje ngibaba. Ayikho kazohamba. Musu lokhu ufuna ukumthinta. So uthini ke Nkabi yami? Back to my question. Wenza njani uthatha bani? Yabo even inkukhu ziconfuse. Yabo ngothi uzoma ingane bekulift behambe nayo. We understand ukuthi idrama usuyisusile usuzosilethela izinkukhu buka izinkukhu ziyasibuka manje ngenxa yakho. So baba khuluma kuze njani uthatha bala. Uzasivuma isithembu. Lutho. Ubani isithembu kuthi ungenawo ngishindlu. Ungenanga ngishindlu isithembu uzosifaka. Ewokweni. Usahlule ingane yodwa. Uzosakhela. Usahlule ingane yodwa. Usahlule ingane uzosakhela. Usakhela isithembu. Uzosakhela. Okay, bo mama. Abe ngivuma nje bona isithembu uzosakhela. Mamkhize. Emzini wami. Ufunani? Isithembu. Kubani? Ucela isithembu. Nithini. Serious yini? Cha for mina. Lalela bhuti, serious ngisema. Usahlule ingane no. Usahlule ingane yodwa. Ngempela Usahlule ingane yodwa. Usahlule ingane yodwa. Ukwazi ukukhetha. Usahlule ingane yodwa. Ukwazi ukukhetha. Uyasazi isithembu. Yini makho. Lalela Okay. Uyasazi isithembu. Mina senze Yini kanje. isithembu? Abafazi ababili. Indoda eneyodwa. Uzoyimela lo nto wena. Hayi bafethu ngeke. Uzoyimela lo nto wena. Hayi. Hayi zanele. Yazi ngane bani? Uzomela ngani? nalo ugula ngempela. Bafo othi ngikhumbuze real quick. Othi Namuzi. othi ngikhumbuze real quick. Okokuqala mawuthi ufuna isithembu Nkabi yami. Ayisho. Omama bo2 kumele bebe nomuzi wabo. Umuzi kamamncane umuzi wamamkhulu. Lo nto uzoyenza ngani? Ngicela ukubuza. Isithembu siyakhiwa yini ngebhlukwe lodwa afika nalo? Siyakhiwa yini ngebhlukwe lodwa? Mamkhize mina angithi nginawe la. Hayibo. Ngizama ukuthi hayibo. uthini baba? Uzosakha isithembu. Isithembu uzosimela kanjani esahlule konke ingane eyodwa na 6? La ifihla. Okay mazuma mina ngila for wena. Uthini wena? Ngani bhuti? Uthini wena uthini uthini uvo lakho wena? Mina ngisamdingi. Akwazi ungahlala 2 years wonke. Akazi ukuthi siphila ngani? Ingane yakhe akazi usikwenzakalani ngayo. Angisana ndaba ke nami ingane yakhe. Bese ngitshela ukuthi uzothatha isithembu. Uzosimelana nesithembu. Uyasazi isithembu? Uyamuzwa? Uyasazi? Uyasazi isithembu? Yini isithembu? Abafazi ababili. Abenzeni. Uzobamela labafazi ababili. Uzobenzani abafazi ababili? Uzobenzani? Okokuqala nje iphutho salenzile lokuqala. Ubekile imali. Urayise khani futhi. Liyamelthi ikhanda Right. lakhe. Ngisaqaze phansi. Into yokuqala kumele uunderstand la Nkabi yami. Yes, ufuna uunderstand okokuqala. Okokuqala ubeke iphutha nje lokuqala, ubeka imali ukuthi uzolobola umuntu owesibili. Okokuqala ungamlobolile. So isithembu sikaze saqala kanjalo. Yabo? Kumele uunderstand fanele kube khona umamkhulu, bese uba khona umamncane. Wena nje usuvele wathi decide ukuthi uzolobola umamkhulu umamncane ungaqalanga ngaye. Isithembu sakhiwe kanjani leso? Yabo? So ungayiqala into engekuyimele. Ukuqala lokho. Okwesibili Omkhulu bamamncane. awusitshele wena ngoba ngathi yeah. Mamkhulu. Ngiyawuthanda umbuzo. Abe, sithi mina katata ngilutho kuwena. Umamncane Umamncane nini? Ngibe ngaze nini? Iphi lo ngane? Awusho usawuna ingane wena? Iphi lo ngane lokhuluma ngayo wena? Awusho usawuna ingane? Mfowethu. Silungiseni kahle le. Asilungise. Nginawe yabona ke lapho Nkabi yami ukhuluma kahle impela ukuthi asilungise. Silungise impela. So uthini ke wena? Omama sebedecide ukuthi le sithemba yikho. So icisha nje ngoze ngeke yenzeke. Ukuqala lokho. Okwesibili umama lo uthe ngisazokhuluma noMamkhize. Ubothi ngilungisa kanjani. But uma umntwana
uthi usegrand ngawo uright usharp into ayifunayo yena iyodwa manje ukuthi ukondla umntwana kanjani yebo yes Yongile ngizoba sempilweni yengane. Ngizolobola uMamkhize. so decide Uthe umama uright uma wengane uright. Ngizolobola akwazi ukumblame Angithi useshilo yes akwazi ukumblame ngeke ngisakwazi ukulungisa Lokho izinto. enhlizweni yakho ukuthi ungasho ukuthi Uzolungisana ukhulule nje. enhlizweni yakho nawe lokho. Mazum. Ngizoyondla ingane yami kusuka manje. kade kuyekeleni Cela wamukele yini kusuke uzobola manje kade uMamkhize. kuyekeleni ukusuka sonke lesikhathi yini kusuke manje okay so izwi lakho lokugcinilelo ukuthi uzolobola uMamkhize uMazuma uzoyondla ingane Ngizoyondla ingane. okay mawakhe angimkholi uzodla enkantolo Angithi yabo manje uMamkhize uthe uyena uzofaka imali. Awusathembi kwayena. angimthembi mazelaphi ngana okay bafo okesenze kanje mina Mngani ngicela ukunika nje intambende kabami ngicela ukurizina nami ngibe umuntu ngizokunika intambende ngizothi mina mawungayifaki imali phela kwenyanga usathola ukuthi uma wengane uyasho ukuthi imali yengane ayingenile because kwenye kufanele siyazi ukuthi isamba kufanele sisho ukuthi udinga isamba esingakanani ukuthi kondle umntwana Ufuna malini wokondla ingane? 5000 Oh, ngenyanga ngenyanga. Kanti singakudla. uhola malini kanti uzokhokhela zonke lezi zinsuku kade ungayondli ngani Kanti ngihola malini? hlangana Kanti uhola malini? hlangana bengazi ukuthi uyasebenza Uyabona ke bhuti ukulunga kwami. U5000 uzophuma phela. bengazi okay 5,000 okay uzophuma. mawakhe nawe ngicela ukuthi ngibuyele kwena ngicela ngibuyela Mkhulu kwena kakhulu, Lela 5,000. le isigebengu lo isigebengu Ngihola malini mina? ngiyazi sewangitshela Uyabona? ngaphela ikhadi lihlala lapha mina ayikazi kuhlala ikhadi lami ikhadi lakho kuwena mina Bengasebenzi angithi. okay Ngisuke emakhaya ngiswayini ukuzosebenza angithi ngizofuna wathi baba. umsebenzi asukahlala ngenkulu inhlonipho bafu ngeke kubuze ku TV ukuthi uhola malini because lokho ngabe sengwehlisa isithunzi sakho kodwa ngifuna ukwazi ukuthi into efanele kuyenze la uyenze kahle ukuthi ube khona empilweni yengane uyifake le mali yengane ekhona because phela mase safaka umthetho uzokugawulela wona usho ukuthi indoda imali ekufanele uyifake ingane because imali 1000. Emva kwaloyo ke asazi ukuthi uzoyithatha Ushadile? 1000 ngenyanga Yebo 1000. Ushadile yini? Ushadile yini? iyodwa ingane. Awuhlangani akahlangani phela ukuthi kwenza ahlangani Kodwa ingane iyodwa. Zingaki? lelo lemvumela ayi usiyo wena Kanti singani ingane? usiyo mama wena wakhe Kanti singani ingane? mama wakhe uyakhulunyelwa Angithi intombi ukhulunyelwa intombi imali wena ufuna kuba imalini? Ngokwakho. lento engizoyisho uzoyithatha Ufuna kuba le imalini ngokwakho? engizoyisho uzoyifaka Michael. yeah mayikhona ufuna Michael, ukumalini ufuna kuba imalini? 3000 uzofaka Malini? 3000 uzofaka Hayi awukho 2000 uhola la sisi wasekhuluma ngaka umshadile yini wasekhuluma ngaka umshadile yini Uhola wona. Cela ungithulele okay Cela ungithulele. akusibuyisa Cela ingqondo ungithulele. asibuyisa ingqondo yonke ngisarali yakhe. umntwana mawakhe wenzani uyafunda wenze njani Uyafunda. uyafunda so mawudinga i-creche. isondlo ufunda i-crash Yes. so obvious lapho kumele kube khona isikhaftini somntwana Hayi bo, kube khona esikoleni. imali sisawushadile ngicela ungithulele bandla please Hayi udlalwa Alright, mawakhe. ngempela la. okay le mali le u3000 mawakhe angifuni uqamba manga ngathi sisukume kakhulu but ngifuna silwe na ukuthi uthole imali ezo lonto le but u3000 angiboni ukuthi ngaba nawo amandla ubafoko lokhuzana uyamazi hola malini ngifuna ukubuyela kuyena right impela umbuzo wakho ubuza kahle kakhulu right impela lapho bafo uyakhala umama uthi 1000 lincane so awukwazi ukuthi uthi kuphohlo futhi Senze 1.5. 1.5 yeah 1.5 ngenyanga singakayibali le esondlo sakho umntwana le kaRamaphosa siyibali le Mucabanga uzokwenza? Sibale. Mucabanga uzokwenza? angani nje mina ngikhona for lokho mayingakwenzi nje siyaqala singene ezinkantolo phela ikhulumisi Okay. asikaqedi ukulwa thina sisazoqhubeka nje ngibe khona empilweni yakho Okay, it's fine. yes so uthini right 1.5 Nayi inkinga. okay cool 1.5 Uhulumeni 1.5. Kanti lengane yenzelwa nje Ushadile yini? Ushadile yini? Ushadile. Emzini wami ufuna ukungenzani? Mntana Ufuna ukungenzani emzini wami? Mina ngithatha ngenzani? Mina sisilimu sifanye lakho imini. Khona bezohamba. Imini. okay 1.5 kanti engane siyenzelwa nje lengane. Uhlangana Phela uhlangana zale yakho. khumbula. Zale yakho. Khumbula. Zale yakho. Izaleni khona uzosala izaleni. Ekhaya nje seyizala. Izaleni khona uzosala. Ekhaya seyizala. Izaleni. Ungitshela futhi ukuthi uyizalile mase ngicela kwenzakalani yebo? Hayi cha ingane Okay. kahulumeni. Yebo. no it's fine 1.5 futhi mkhulu Yebo. all right Kanti Mawakhe. iqola iliholi. Uhlanganaphi lo? Uhlanganaphi lo? no it's fine Uhlanganaphi lo? angizama ukulungisa la ukuthi umntwana wakho akwazi ukuthi abe khona empilweni Ujesu ulunga kwami ngalo. phela thina izinto esizelela nto manje ngifuna understand la
lana thina azizile ukuzolungisa umjolo umatifani ulungisa umjolo thina into esizele la umuntu ongondli iyona into engizoyilwa leyo ukuthi usafuna ukujola naye noma ushona ukujola naye leyo ungakhuluma nomatifani akulungisela umjolo uma ukuthi udinga ukulungisa umjolo mina ngibona ukulungisa umjolo angulungisi mina ngidila nalo muntu ongondli wona umsebenzi wami lo understand so nginawe mawakho ungangizwa kabi nginawe ntombazana ngicela nje ukwehlisa umoya siqale sikhulumele ukuthi u1.5 bathi mkhulu unjani 1000 abafile abayibonayo right ne esibona 1000 yebo okay maningakho ni understand ukuthi usandile wamagwazi uzobela ezobuza ukuthi indaba seningayifaka imali nashi account yakhe hluphi leso msendele akilo imali yakhe okay bafa ngiyakubona usukhuluma kakhulu usukhuluma akuthi wena ubuqalile wazoyiqala lento ifanele uphethwa wena oyiqalile ngiyayiphetha vele ngiyayiphetha mesuqedile nje uzohamba nabo ke labantu bakho angithi okay cool sale ngikhulume ke mina okay but nikhumbule bakwethu nikhumbule ukuthi lo muntu nikhumbule mamkhizi ukuthi lo muntu lo ubengekho empilweni yengane for 2 years lo muntu ubeyikhulisa yedwa umntwana so nim understand ukuthi ukhaliswa yini naye engayibiza imali kuthiwe izinkulu yes ngiyavuma nami but elinye into kumele sikhumbule ukuthi 2 years wonke lo muntu engekho empilweni yengane engazi ukuthi le ngane yondliwa kanjani ngoba nami bengazi kube bengazi ukuthi khona ingane ngabe imali bengihlephulela la endlini isondlo sala endlini isondlo sengane yile ngibekayo amalombo lami true that ngivumelana yes ubungazi mamkhizi ubungazi ngiyavuma ubungazi but usuyazi ke manje sithini ngoba usuyazi iblocks li right ingakho ngivuma 1000 ukuthi li right mefuna ngale kwe1000 akakhohlwa okay usiyo order ngiyakholwa lengane yakhe awungeni ndawo phela lapho wena awungeni lapho la kodwa likhona vele siyazi yes maqhwaba ngifuna ulalele lento esishoyo isimple asikhulumisana asingani noma khelwane basibuka manje understand okay mawakhe yebo mina ngifikile ngingawenza umsebenzi wami wathi ngizokhulumela nodakhe ngondli nansi sitholile nethimba lami sayithola umsebenzi wethu siwenzile sengibuza wena ukuthi yini eshodayo kushodani ukukhala ngani khona usakhala ngakho sikulungise fast hayi ngeke kakhulu ngoba inkinga benganothi nophuma ngibhekephi ngoba ifoni bingabanjwa so nje ngiyabonga into engenzele yona inkulu kakhulu ukuthi ngicine ngitholile alright my brother iphuthu lenzile kabiyameza senje sesingabonisana njengensizwe iphuthu lenzile kakhulu futhi uyidemejile lengane yabantu ihlalile ikulindile igoyile lapha lithi linde wena kanti wena you know where to be found impilo yakhe yaqhubeka ngala so ufuna understand iphutha lakho oqala ukuthi iphutha lakho lingakanani ne mamkhizi ngiyaxolisa mfethu sifike sesigcwala indlu kanje you understand but umsebenzi wethu nathi siyasiza ngoba ubona nje na ukuthi siyasiza asilwi nawe but siyasiza you understand akho nkinga kusuzile kwakona lokho ngoba engiyokwazi ukuthi khona ingane yabo so at least manje uyazi ukuthi uyamshada uyadecide ukushada uyazi ushada hlobo luni lomuntu enamanga exactly you understand but inkabe yami ngiyaxolisa futhi nawe makuthi ngikwehlisa isithunze into kanjalo inkabe yami iphutha lelo ngiyavuma makuthi lona but okubalekile nangumuntu bengize ngaye mina obengithumile ethi ngizomsiza you understand bengazile ukuzolwa nawe sengenze ukuthi noma sithiwa sihlangana kwezinye indawo ungasho ukuthi nangi lo mfana lo wangijoyela kabi you understand ngangizosebenza nami ngumuntu ngiyaphila nami but isenzo sakho bafa sikho sihle ukunderstand lokho ne sesamba mawakhe mina ngisho kanje nako ngisho nje into esimple kabi labantu mabengayifaki imali phela kwenyanga siyakhala ma siyayisusa futhi tebalekile ukuthi abafaka imali engane ukwazi ukuthi ube grand wena but lolu thando lakho selilimele mfethu angazi ngalungisa kanjani hayi siphelile shemsongo zamabani zama kabani khona kodwa vele phela usuno 2 years vele uyiphethe kahle uhleli ulinde umuntu ongazi ukuthi noma uyabuya noma cha ngiyabonga ngibonga ukuthi ngiyalazi iqiniso my brother ngiyaxolisa mfethu ukuthi usuphelelwe la ngokusho kwakho mama ngazi ukuthi mhlawumbe ngelinye ilanga yokuxolela ngazi but okwamanje uthi yena ukusaphelile okwamanje hayi kwamanje hayi kwamanje nje phelile okay alright mamkhize xolise futhi kakhulu ntombazana obese ngishilo mina nethimba sesiyahamba because bekusizele sesikwenzile hayi ngiyabonga kakhulu yes so ngicela nje iqiniso nje kugcineni mfowethu besicela ke nisenze lento enisithembise yona ne okay siyabonga kakhulu sibonga kakhulu nje ukuthi sizile ngabe ngikubamba ithambo ngabe amangazi noma isakhona usakwazi ukuthi sazi ngayenza indodo noma usungicasukela okay mfowethu no sale kahle mfowethu mamkhize msale kahle mama angazi noma usafuna ukuthintana ngazi usangicasukela ulindeleni bafu ulindeleni yonke bafuthu siyabonga alright bafethu
siwenzile umsebenzi wethu sidla imzinyathi la sikhona sizodila nomuntu ongondli ubaba akondli 2 years but silungisile into yomntwana uma wakhe ke ngisaxolisa kakhulu ukuthi simkwazi ukuthi agcine indoda yakhe simshiya kanje but umsebenzi wethu thina siwenzile bese kuzele sikwenzile ingane izokondliwa izofakwa imali every month mabe ngayifaki siyabuya futhi sokugcwala umzinyathi sababuthi ayibona sondli futhi kana sithembisa kanjani mawuthi kanjani sifaka umthetho ayikhulumisi lento le sizoyila until ekugcineni angikwazi ukuthi abantu bahlipile eSouth Africa bazali ingane bangazondli bese besitshela ngemali kaRamaphosa ukuthi ayibo ingane iyahola nje ngeke ukhulisa ingane ngo500 bafethu come on sibadala masibangaka but mina ngusandile kwaMagwazi Sibongo nethimba lami siphuma kanje noMazuma sibuyela naye emuva but ekugcineni ukwazi ukuthi athole usizo lokuthi ingane yakhe azi ukuthi ubaba wengane ukuphi nanokuthi uhleli nobani nanokuthi athina amaplan ababa wengane because ekugcineni uyamshiya uthi yena hayi uyolobola nangimamthiza so mina bafethu ningangiblame bengenze kufanele ngikwenze danko I'm Ari here Sandile kwaMagwazi Sibongo ngiphuma kanje asambe mama Ngiboye kakhulu kwishow ingisize kakhulu ngoba manje bengilokho ngihleli ngazi ngihleli into ebhekephi nginganothi ngizophuma ngibhekephi so ishow ingisize kakhulu ukuthi ngimthole lo muntu ngaze ngafika nasendaweni engingangazi ukuthi ngize ngifike kuzona so nje ngiyabonga ingisize kakhulu ngoba manje ngizokwazi ukuthi ngiyaqhubha nempilo yami ngiyazondlela ingane yami ngoba ngiyasengisingle parent nokuthi ngihlale ngingazi ukuthi ngilindeleni